akufanga udoti or idog, umuntu lombulele ukhaya, uzalwa umfazi nendoda. Bebesana plans amahle ngomntanabo ukube beyenzeke kowakho nawe bongekuvume. Awuke nawe uzithwale nje uthi esengizwile, awukhathali ukuthi njalo mangikhona la khona kuthiwa igama lakho or isibongo sakho ngasi, awukutsipeke nje uhambe uthi manje sekuyisikhathi sokuthi mina ngiyokhuluma iqiniso. Oza kumama kakhaya uzosho mama ekhaya ngizocela uxolo kwenze ku1 2 3 4 bengazi ukuthi izozifike la. Angithi uzokhuluma nomunye umfazi nawe self. Ngicela nje ukuthi ungenzele lo musa lapho ukhona ukuthi ukuphi, angifuni ukwazi wena, ngifuna ukubona uza kabo ekhaya uzocela uxolo kuphela, uxolise and then ukhulunywe into idlule. Ngoba ukuxolisa kwakho kuzopholisa mina noma ngeke asabuya yena back, mara ukuza kwakho ukuza uzosho ukuthi ngamenza 1 2 3 khosa ngeke ashayeke, akeke avela ayithatha induku ayishaye bese ayashona.